ukuthi owesifazane ahambe eqondile eganile, athi mayefika lapha afike athande ngisho ugobela wakhe esedla lezi zimpande ezidliwa la. Kunamaziko athize esingeke sawagagula ngokuhlonipha nomsebenzi wabo, kodwa okuye kudliwe impande ethize kuthiwa impande kabani. Le mpande edliwa lapha leli ziko uma ubabuka bonke abantu bakhona, indoda ilala nendoda, umfazi ilala nomfazi. Lokho kukodwa kuphronyothwa lento esuke ikubona vele engabe iyahlukaniswa lento, ngoba khona indlela makuthiwa ugogo mina qobo umnikazi waleli dlozi la komalume elingembethe uyisalukwazi, kodwa kumina uthumela amakhehla. Uma ezokhuphuka nje kimi kakhuphuki, ukhuphula lamakhehla wakhuphuka mhla ngethwasa, kodwa-ke mase kulungisiwe sekhuphula lamakhehla asho ukuthi sithunywe uMasibanibani umnikazi womsebenzi, uthi akubeke nje kube nje kube nje, ngoba ngeke asakwazi ukuthi angene kimi agqile. Kunalokho kumina ukhuphuka ngokwethunya, akhuphuke ngokwedlozi nxa kubhulwa, akwazi naye ukuthi akhuphuke kusetshenzwe, kodwa hhayi ukuthi avele azokhuphuka ahlale kimi, ngoba sezohlale njengomfazi phela. Ngizogcina sengibhinca zonke iy'nsuku, ngibhinca amabhayi njengomfazi, kanti kakufanele kube njalo. Uma ngiyisiqu njengoba ngowesilisa kuphela ngangenwa umuntu noma abantu bokusebenza, umuntu othize ophethe lento, kodwa lo muntu ngoba unalo ikhehla lakhe, kathumele lona ikhehla kube lona ezokhuluma noma kwenzeka ngalolu hlobo. Okanye uma kunabafazi akwazi ukuqubuka nakubona abafazi makuthiwa khona into afuna ukukhuluma nami, asho ukuthi nguSibanibani umnikazi womsebenzi la ekhaya ngithi akube nje akube nje akube nje. Kuba njalo uma idlozi liklini kusetshenzwa ngeqiniso, kodwa ngoba sekwaba nezinto ezithize nimfakela nasey'nkambeni zabantu, ingakho kuphronyothwa lento, ngoba omunye uhamba ayothwasa lapha azatshela ukuthi hhayi into eyenziwayo, omunye ethe inyanga alale nengane yakhe, ayenziwa leyo nto. Awukwazi ukulala nethwasa ngoba umntanakho lokho kudliwa ney'nkamba la, sekudliwa uphoyizeni njengoba nilokhu nishunduzana izinqa la ningamadoda, abesifazane nabo bashubheshana. Ayikho leyo nto ngokweqiniso. Ngakho-ke abantu abaqaphe babheke, yingakho bezothwasa iminyaka ngeminyaka, kodwa kungayi indawo ngoba bafunda nezinto ezingekho. Bengithi angidlule nje lapha, hhayi ukuthi bese ngigeqa amagula.